Oyiphoyisa eligada iziboshwa ejele uNkomonde ke lapha ke waziwa ngojele usephinde wadlulisa ke nanku omunye umlayezo ke noma ke omunye umbiko kulona njalo ke udaba ke lukaVusi ke Kate Matlala ke lapha ke uveza ke okunye okujulile futhi ke uveza ngokusobala cha lento ayishoyo ke lapha ke akabugunyaza ubugebengu kodwa ke uveza iqiniso. Ngicela uniluzo nantu udaba luphelele khona la kwesiqiniseko SA Media ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ke like la video. Yabona le video yesibili engiyipostayo ngalo mjito uVusi Kate Matlala. Eyokuqala I feel like aningizwa ukuthi ngithini kini. Ngizomcacisela ifuna manje. Ngizoqala ngokuthi ayikho into engiyipostela ku TikTok engiyoyidelete mina. Because lonke igama engilikhuluma la ngiyolimela noma engayikuphi. You understand? Siqale ngokuthi angiglorify ubugebengu lema ngikhuluma ngalo mjito u-first video. But lokho kudepend ekuthenini i-thinking capacity yakho ihamba ifike. Yabo? La ngisebenza khona mina. Ama-offender ayahlukana. Kune-low risk, kune-medium risk, bese kuba ne-high risk offender. You understand? Igebengu zihlukene kanjalo. Ne? This guy ngizama uku-alert i-public ukuthi how dangerous he is. You understand? Lo mjito mangizothi uyi-member ye-oligarch family la eSouth Africa. Ngiyayimina leyo nto. And umuntu o-understandayo leli gama engishoyo uzo-understand ukuthi akunoma ubani ofika kulesa status sokubizwa nge-oligarchy. And kwi-oligarchy status awufiki ngaphandle kokuchitheka kwegazi, ngaphandle kokusebenzisana nabantu abathile ukuthi ugcine ubekwa lapha kulesa status. But wena kuyakweqa lokho. You understand? You think ngi-glorify crime. Mangizothi ukuboshwa nokungaboshwa kwalo mjito kufana ukuthi siyadlala. ESouth Africa once upon a time kwakune-death penalty. If ngempela wonke lama charges lawa allegwa kuwe ayiqiniso, the statement sokuthi uboshiwe noma kaboshiwe kufana ukuthi siyadlala, singena lapho ku-death penalty. But wena uzokweqa lokho ngoba ulalelela ukungiphikisa. You understand? Awufuna ukulalela ukungizwa. Mangizothi kuwe lo mjito kunama-department ka-government asebenzisa ama-buildings akhe. You understand? He's that wealthy. Ukwazi ukurenta ama-office ku-government, this guy. You understand? Ubungozi like isandla sakhe ukuthi sihamba sifike kuphi. You understand? Kumele u-aletheke ngalokho. Kuya previous video ngizama ukutshela abantu ukuthi kahle kahle la asitili nesigebengu esinormal. Stila ne-high level, ne-high risk offender kulo muntu lo. Wena lokho kuyakweqa because ulandela i-page lami for ukuzongiphikisa, for ukungilandela ngokungizonda noma efethu. Funda ukulalela. You understand? And umqondo wakho usabalale ngolalela. There's no point in time in life yami la ngiyoglorify khona i-crime. Ngiwubaba nginey'ngane, ngumalume nginabashana, ngumubhuti nginabafowethu engingafisi ukubabona besejele ngelinye ilanga. Ngoba ngiyazi ukuthi ejele kwenzakalani, kunjani ngaphakathi. So angikwazi ukuthi ngingazovelela futhi ngiglorify i-crime. But to the low-minded people abangafuni ukulalela, abalalelela ukuphendula, yes, you might think their first video ngi-glorify i-crime. Yabo? Kule video ngizama ukunikhombisa ukuthi lo mjito ipower nayo ihambe straight ifike kuphi. You understand? Akusiyo umuntu kazana nje. But lokho kuzokweqa wena ngoba ngilalelela ukungiphikisa. Sala kanjalo ke mfowethu nokungiphikisa ney'nhlamba.